Sanibonani. Ninjani ngiyaphila. Inhloso yale video today ayikho ngebhizinisi ingami nje. And nginesifiso sokuthi ngiyithule ngenhlonipho kungabe bikho zodeleleka. Kodwa mina ngikho happy. Kodwa kokwami sekulungile ngizoba right. Kodwa ngifisa nje ukuyi-address. And ngifisa sibambe lezi zinto. Angi-address ngenhloso kukhona umuntu engimhlambalazayo. Angim-address ngokuzuza into ethile. I'm just expressing indlela engizizwa ngayo. Yabo. Kusho ukuthi ngisolundi ke. Into yenzeke izolo, but then I couldn't make a video izolo because I was still angry and bengizokhuluma izinto ezisnacks. So the day before yesterday, Tang, ngiye ngaye town. Na ile video yami ngizengishuthana noSaliwa, ngigqoke iskirt esincane esimnyama ne crop top. And then nama sneakers namateki. I do believe ukuthi mina ukugqoka determine indlela wena oyiyona. But then mina the same time ngigqoka mina into engifila comfortable ngayo noma ngayisiphi isikhathi, unless ukokwami street guys, ukokwami street, umkhulu wami street, unless bathi no. I do have izimpahla engithi mangizigqoka bethi cha awuphumi nalento. I do have izimpahla ezigcina la ejaldini. I do have izimpahla engazigqoka engazithenga engasazigqoka because azivumelekanga la ekhaya. Yabo? Ezincane. Eziji ama-jean and everything. But le outfit be right, be skirt esincane, yes, but not to that extent ukuthi how. Yabo? And usually mangisolunda angithanda ukugqoka into encane because i-mentality yabantu abasolunda once wagqoka into encane ufuna bona, especially abesilisa. Okay, angisho ukuthi ba wrong ke ngokusho kanjalo, but yabo okwazi kwabo. So ngiya etown ke ngigqoke ngale yandlela. There is this other guy oqoqa imali erank. Olundi mina opinion yami ithi Olundi MTN rank sidelelwa kakhulu abantu abaqoqa imali ukudlula o driver. Kave bedelela and abantu basolundu sebekunormalizeile ukudelelwa labo bafana laba bese kuthiwa akadeleli ubani. That's why ngeke ngifice ngihleka mina erank, because angifuni beze beqala ukungijwayela. Ngcono vele singakhulumisana because mina ngeke ngize ngiyitolerate into yokudelelwa yibona. Okay fine, ngiyahamba ke, and then there is this other guy oqoqa imali. Ngidlule kuye athi mangidlula bamile baningi because bayithanda ne show off, shuthi befuna ukubukwa ngami. Sorry video yami ngibona ukuthi sinde kakhulu ngase ngayikhatha. So kwenzakala ukuthi ngidlula phakathi kobhuti no baba bebemixene futhi. Mina umuntu ongazi uyangazi. Yabo umuntu owazi mina uyangazi. Yabo mina mangibingelela umuntu mangimbingelela azabuze nempilo. Ngiyabona ukuthi bangidlula ngisawubona ngidlula. But once wathi unjani ngiyama ngithi mina ke owazi mina nje. Owathi sawubona ngithi yebo ngithobe ngivume ngihambe. So ngiyabuka ukuthi okay kunoba abadala lapha ngidlule ngibingelele bese ngiyathoba bethi uyaphila. Lo bhuti besathini kusanconywa nje inhlonipho yami besavela athi yena anogqoka phela bakithi ninethi ngahamba niye eMavasithi bese nisibuyela nemfebo nje singayazi. Ngiphenduke ngimbuke bese ngiqedela ukuthi hayi ngiyaphila because bengakaligwinyela ukuthi ngiyaphila. Ngimbuke athi phela ngisenakhuluma ingisi lapha emafonini siyanibusha ukuthi uyangifollowa ke somewhere. Siyanimbuka nje sinitshela ukuthi nincane angehle nje ubhuti bese ngivele ngiyama ngingahambi ngama nontana sekhaya ngimbe. Sorry for the phone call. Akuseyama na your auntie phone abantu. Ubhuti abantu hayibo. Angehla bese ngicela ngithi hayibo ngazongijwayela kabi wena. Yabo? Ngisho nje kanjalo bese ngiyanqapha bese ngiyahamba. Fine iphele lapha indaba. Ilanga elandelayo nakho ngigqoke ijini ne skip white ne cap. Ngiye town food the following day. Ngiye Thursday ngaphinda nga Friday. Athi ubhuti kuqhamuka obunye ubhuti osebenza khona la erank athi hawu yini wakuthuka kangaka umfana izolo niyazana yini? Ngithi mhlawumbe uyangazi mina kangimazi ngimazi ngokumbona. Athi anobakhuza abantu enibajwayele driver loyo muntu loyo lapha erank. Bese ke ngiyathula aqhamuke lo mfana eqoqa imali kule taxi la ngizogibelela khona, but bengeke ngigibele lo taxi because bisigcwele.
bengizolinda elandelayo. So makuqhamuka elandelayo bese ngiyambingelela nje yabona eminyango ngithi sawubona. Athi ya. Bese ngithi mina bengicela ukuthi mina mawukhuluma nami ungangimemezi. Futhi uyibheke into oyikhuluma nami ngoba mina umunye umuntu angimdeleli. Futhi awungazi, awulazi nelanga lami izolo ukuthi belinjani. Ngisho nje kanje, I wish ukuthi ngoba ngathi uyangifollowa la ngifollowa khona, ayibona ngiphikisa amanqamba manga. Avela athi yena, hey kahleke mina ngiyayisa phela. Mina mangangazi ukuthi ngiyayisa cha shuthi umusho lundi. Mina ngiyayisa ngiyayisa unyoko. How? Ngithi angiphikisana nokuthi uyeyisa. But sengisho lesayidi lami ukuthi mina angithandi. Yezwa. Athi yena, hey awukahle uzongisanganela wena gibela itekisi mawufuna ugibela itekisi mangafuna uyeke. Bahleke etekisini. Yes, omama badala. Bahleke. Bese ngithi lalela njalo wonke umuntu uyakwazi ukudelela. Kuukuthi siyamazi umuntu okumele simdelele because simele siyazi ukuthi uzoreacta kanjani. Wena ungazi. Uma mina ngase kuthiwa nami nginikezwa iplatform yokukhomenta ngawe. Ungathi ngiyakuhlambalaza. Ungathi ngibuka la phansi umsebenzi wakho. Uyabo? So ngcono vele singakhulumisani. Ngiyacela for next time. Lokho kwenzeka izolo it's fine. Athi phela ungazonginyanisa wena ungazongisanganela angithuka ubhuti ngeinhlambe ngengize ngizisho. Yini kanti engiyishile engamanga. Ngithi bhuti mina uqoqa imali la useqisela isandla esinuka ikhwapha kodwa ngeke uzusithini kuwena. Namhlanje uyibona ungcono. Itekisi wena masingagibelanga ukuze uqoqa imali awuholi. Kodwa uzodelela thina. And uyakunormalize ukuthi wena uyisa and thina kumele sikutolerate lokho ukuthi wena udelela. Sonke siyadelela njengoba sila. But futhi umuntu siyamazi. Futhi I'm sure nawe ekhaya inhlonipho uyifundisiwe. Uphapha ngoba usubona abantu. Mina ungangijwayeli kabi. But abantu angibambathe kanje. Akhulume bekukhuluma ngibange ngisakuzwa. Ngalalela but wami mina ungithinte futhi ngesandla ngizokubopha nathi. Futhi okwangempela bafethu not like amaphoyisa into zami but yabona indlela angicasule ngayo angithina kwenzayo kwenzela ukubuka and mina nginayo ipower yokumlwisa. Anginayo ngisho athi ungibeka isandla bengengize ngimphendisele. Futhi umoya wami ubuphansi ngalendlela ukuthi angikho emudini ukuthukana naye mhlawumbe simemezane akhulume bengingavumi. Bengizitshela ukuthi okay ube ngincokolisa so since ngizoyi-addressa kanje uzongizwa. Waqeda ubhuti abantu mase ngisho njalo abanxapha ngagibela eTexini ngakhokha u50 rand. Mangikhokha u50 rand wanyamalala engangibuyisela ushintshi mina ngedwa. Wabuya esethi engimkweleta ushintshi ukhona. Ngithi mina yebo oyi1 ku50 rand. Athi shuthi ngiyahlanya mina ngikwazi lokho. Angazi noma ngumuntu amabhadi noma lo bhuti nje kwayena because abantu bakunormalize ukudelelwa lo mfana. Ufica umuntu omdala ethi yiswe namfana obomvu athi lokho kungangidakelwa mina. Kuhlekwe. I don't know if amancoko wakhe but mina ngiwathanda. Usebenza lapha erank MTN Ompofu. Angeke ngize ngilishi angilazi vele igama lakhe. Nje neindlebe nje geza. Ay. Angifuni ukwenzela something ngalokho but then ubhuti abantu uyosukela ngelinye ilanga umuntu onepower yokulwisana nayo noma unabantu abangamlekelela because mina vele if ngithatha ama further steps for la bhuti loya ngabe ngimvulele necase yokungiharasa kwi-public space, public transport, calling me names. Ngathi ngakhona umuntu abazobakhuza bebadiscipline hayi bonke ngiyaxolisa nje mase ngibabopha ngebhande lodwa but ngathi bengadisciplineka shame. Sabingelela ngenzeka siyacela maqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulunge isicofu subscribe button. Owesifazane nganaza kwethu ukhala ke ngokuthi ke owesilisa noma ubaba noma ubhuti thizeni wangakubo ukhale ngokuthi ke waze wangaqoka. Mina ke nayo nganza kwethu ke bengathanda sihlangana kwi-comment section sizovo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba kodwa yena uthi yena hayi cha bengiqokile. Mina ke nawe nganza kwethu bengathanda sihlangana kwi-comment section sizovo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Danko.